kwelikaBulawayo. Ngabe kanjani lo ngasichaza kanjani lolo daba kanjalo? Okay, okokuqala nje sicela ukubonga abantu base South Africa ngesupport. Ngicela ukunibonga nonke abantu base South Africa ngesupport. Kuhlale kukhona ukuthi uma usebenza wenza into ephilayo, kuhlale kukhona labo abangabathakathi abathandazela ukuthi kungathi kungonakala lokho okwenzayo. Kwesinye isikhathi kuze kwenziwe ngisho yibo labo osuke usebenza nabo, uhamba nabo, kube yibo abanomona. Kwesinye isikhathi phela abanisebenza amandla walingana, kuyenzeka ukuthi nenze into eyodwa, niqashwe umsebenzi owodwa, nihola imali efanayo, nibheke endaweni eyodwa, nifune into eyodwa, kodwa manje amandla angalingani. So kokunye uthola ukuthi kwabona labo abantu osuke usebenza nabo, abanye babo bagcina sebenomona, bese kuba ngabantu-ke nje okungafanele abantu besethusi. Ningalokothi nethuke, abantu base-South Africa bahlukene phakathi ngalento yabantu bokufika. Khona bayesekayo, ngisho abaholi siyababona, abanye benza njalo, abanye bacashile, ngisho amakhosi ayithulele njalo nje. Angikaze ngibe nomfazi eZimbabwe, angeke ngize ngibe nomfazi eZimbabwe. Ngake ngaba nayo intombi engangiyithanda, kodwa ngabona ukuthi hayi, angeke kulunge, ngase ngihosha inyawo. Futhi ngaphambi kokuthi leyo ntombi ngikhulume nayo, ngenza isiqiniseko sokuthi ngibuke ukuthi izinto zayo zokuba la ezweni ziqondile yini. Angifuni ke, ngoba mina angithi mase ngehlukene nomuntu bese ngiba bitter, bese ngihambe ngenza izinto ezi-wrong. Kodwa uma ngabe kuqhubeka kulokhu kuvela izinto ezingezinhle kanje, kuzofanele kube khona izinto engiyivezayo eziwubufakazi bokuthi ngempela ngempela akuyona i-relationship eyake yaba into e-serious. Kwaba kuyi-relationship nje ukuthi mhlambe umuntu phela mawutha umthanda umthanda, uya ubuka ukuthi ubheke la ubheke khona. Uma ubona ukuthi akabhekile la ubheke khona, uyayuhlehle njengendoda, uhlehle ngendlela futhi enhle, akho nzondo, akho lutho. Kodwa futhi ukube kuthiwa phela mina ngivikela abantu bokufika, ukube kuthiwa kukhulunywa ngokuthi awu, kanti uPhakela sonke lesi sikhathi nje evikela abantu bokufika ingoba unentombi eZimbabwe, ngoba kuyezwakala, abe kuyezwakala. Nangale kwalokho, ake sithi wagana ke lo muntu, engane ngabe uganile phela, ake sithi ngabe wagana, ngabe uganile. Yikho sithi umuntu othanda umuntu akayi lapho athanda khona. Nathi abantu esibathathile balapha bakhona khona. Nginabo abafazi, mina anginayo umfazi waseZimbabwe, angeke ngibe naye futhi. Sibuka usondele usuku langomhla ka-30 June. 30 June 2026 umile, awujiki, abahambe. Ziningi izinto ezizokwenzeka ngomhla ka-30 June, kodwa bengicela ukuthi abantu bokufika bengawulindi umhla ka-30 June, bona abahambe ngoba akuqondene nabo kakhulu. Siyathokoza. Hayi, bazohamba.